Indigenous knowledge systems is when you understand nature. Now, an itchy ear means that you are being spoken of. An itchy hand signifies money that will be coming your way from a source maybe that you did not expect. An itchy eye signifies that you will see somebody that you haven't seen in a long time. To some people, this will be regarded as a superstition. But if you understand your Black and African heritage, you understand where you came from, then you would know that this is the truth. Sanibonani balingani mabhungu namatshitshi, igama lami nguSpooky N isiZulu. Namhlanje sizodingida umbhalo obuciko obizwa ngokuthiwa UNtombazi, obhalwe ngu-A.H. Dladla, wahlelwa kabusha ngu-A.T. Ndlovu. Sizokwenza inkomba, umbuzo omude, uphawu lokuhlaziya olubizwa ngokuthiwa Isakhiwo. Balingani bami nani bafundi, ake sikhumbuzaneni, iphepha lesibili leli. Siphendula umbuzo omude, ngakho-ke siphoqelekile ukubhala igama elikhona ephepheni lembuzo elithi isingeniso. Uma ngabe sekufanele sikhulume ngomzimba wale essay noma walo mbuzo omude, sizobhala sithi umzimba. Uma ngabe kufanele ukuthi sikhulume ngesiphetho sale essay, sizobhala igama elithi isiphetho. Ngakho-ke ngivumeleni kube ngathi siyabhala manje, ngibhale ngoSonhlamvukazi igama elithi isingeniso. Ngizongenisa ngalolu hlobo. Isakhiwo yindaba kusukela ekuqaleni iye phakathi nendawo ize ifike emaphethelweni. Ekuqaleni kwendaba sithi lokho kuyisethulo. Maphakathi nayo sithi lokho kungumzimba. Emaphethelweni ayo sithi lokho kuyisiphetho. Lokhu kuchaza ukuthi isakhiwo sithinta okuthathu, okuyisethulo, umzimba nesiphetho. Balingani bami nani bafundi, bese ngiqedile ukwenza njalo, ngeqe umugqa bese ngibhala igama ngoSonhlamvukazi elithi umzimba. Lona ngumzimba we-essay. Ake manje sidingideke umbhalo wobuciko. Ngizobeka ngalolu hlobo, isethulo sithinta okuthathu. Sithinta umlengiswa osemqoka, ummeleli kanye nenkinga abhekene nayo. Sithinte isizinda, siphinde sithinte isisusa sodweshu. Umlingiswa osemqoka walombhalo wobuciko nguNtombazi. UNtombazi umuntu wesifazane, ngakho-ke sizothi uyiqhawekazi lalombhalo. Ubhekene nezinkinga ezimbili. Eyokuqala, eyokukhononda kwezivunguvungu, zilethe myalezo muni. Zilethe umyalezo wokuthi kufuneka igazi, izilwane zikaNtombazi zimi ngezinyawo, zilambile izimpisi zikaNtombazi, zilambile imfene zakhe, ubalande okuyilulwane, naye futhi ufuna ukulanda isisulu esiyobe sikhethelwe ukuba sife, kuthathwe ugebhezi lwaso luyophanyekwa nezinye izingebhezi zamakhosi abulawe phambilini. Inkinga yesibili ummeleli uNtombazi abhekene nayo yilena. Nayi inkosi yakaMthethwa uDingiswayo nesekela layo elimbambele eliyinkosi uShaka. uNtombazi uyesaba
ubona sengathi laba ababili bazowuphazamisa umbuso wendodana yakhe uZwide wesizwe samaNdwandwe. UNtombazi ufuna ukuba inkosi yakwaMthethwa kube iyona eguqa kuqala, bese kulandela iwundlu layo okuyinkosi yakwaZulu, inkosi uShaka. Uma kungenjalo, indodana yakhe inkosi uZwide ayizukwazi ukufinyelela esicongweni, kube yiyona inkosi enkulu engamele zonke izizwe ezazilapho. Isizinda naso sithinta okuthathu, sithinta indawo, isikhathi nesimo senhlalo. Indawo lapha yiselawini lendlovukazi yamaNdwandwe uNtombazi. Ilawu lakhe libizwa ngokuthiwa ilangakazi. Isikhathi yisikhathi sasemandulo ngenkathi kusabusa inkosi yakwaMthethwa eyayingamele onke amakhosi. Leyo nkosi kwakunguyinkosi uDingiswayo, elekelelwa yinkosi yakwaZulu okwakuyinkosi uShaka. Lo mbhalo obuciko ungumlando. Isimo senhlalo simanzonzo. UNtombazi ufuna kuchitheke igazi ukuze izimpisi zakhe zizoyekela ukuklewula, ukuze okhovana bakhe bazoyekela ukukhuza. Ukubulala yinto engayinhle. uZwide wesaba ukuhlasela uMatiwane, wesaba ukuthi lokho kungabadonsela amanzi ngomsele. Kwazise inkosi uDingiswayo yalikhipha izwi elithi yona iyinkosi yokuthula noxolo, ayifune nxushunxushu nasiphithiphithi. Yamfungisa uZwide ukuthi akasayuphinde achithe igazi. Ngakho-ke ukubulawa kukaMatiwane ukuze kuthuliswe izimpisi eziklewulayo nokhovana abakhuzayo kungahle kubenzele amazinyo abushelelezi enkosini uDingiswayo. Nokho-ke unina uNtombazi wamtshela ukuthi bayophika balale ngomhlane, bathi abalichithanga nje igazi ngoba befuna ukuchitha igazi, kodwa bebefuna ukuthi balamulele umakhelwane wabo uMthimkhulu kaBhungane kwaHlubi. Kwazise phela uMatiwane wakwaKhanyile kwaNgwane wayefuna ukuhlasela uMthimkhulu ngoba efuna izinkomo zakhe ayezisise khona uMthimkhulu engasafuni nazo. Isisusa sodweshu, ukuhlaselwa kukaMatiwane. Lingani bami nani bafundi, ningakhohlwa sizothi sibhala nje sibe senza izigaba, ama-paragraphs. Angizukusho ukuthi lokhu-ke sekuyiparagraph lesibili, lokhu kuyiparagraph lesithathu. Umfundi nothisha will use their own discretion. Umzimba walesi sakhiwo nawo unokuthathu noma uthinta okuthathu: ukubhebhetheka kodweshu, isixakaxaka novuthondaba. Udweshu lubhebhetheka ngenkathi uBhuza noNgomane bebalisa, bebona ubungozi uNtombazi ayibona. Umbhali usebenzisa isu lokujeqeza emuva. Kuyini ukujeqeza emuva? Kuveza umlingiswa othile ekhumbula okwenzeka phambilini. Lapha umbhali uveza uNgomane ekhumbula uhlanya lakwaMthethwa olabulawa inkosi uShaka
ulukhumbula luthi, "Uyangibulala Dingiswayo, nangu uZwide noNtombazi ezithendeni zami." Le nkulumo kaNgomane icacisa ikuveze ngokusobala ukuthi uNtombazi lona uyingozi enkosini uDingiswayo. Yingakho nje uBuza kanye noNgomane sebethatha isinqumo sokuba bahambe bayokodonsa inkosi uDingiswayo ngendlebe, beyibonisa ukuthi uNtombazi lona akalungile uzowudonsisa kalukhunyana umbuso wenkosi uDingiswayo. Umbhali wethu unobuchule ngoba usivezela ukubhebhetheka kodweshu esebenzisa izizathu ezimbili. Okwesibili, uNgomane uphinde akhumbule ikhehla uMbiya. Ukhumbula ngenkathi yena nenkosi uShaka bekwabulawayo, sekutholakala umyalezo othi ikhehla leli uMbiya ligulela ukufa nokuphila. Ngakho-ke inkosi uShaka mayiphuthume iyohlanganisa nalo amehlo. Ekufikeni kwabo, ikhehla lathi enkosini uShaka, "Ngibona injakazi enamehlo abomvu avutha ukufa kuphela. Le njakazi lena ifunza ichalahana layo lamathambo ayo ngezinto ezimbi. Leyo njakazi leyo uNtombazi. Mqapheleni uNtombazi, mqapheleni uZwide." Ngakho-ke uBuza noNgomane basola ukuthi uZwide kanye nonina uNtombazi bahlasela uMatiwane nje ngoba beqonde ukuhlasela kwaMthethwa. Isixakaxaka. Inkosi uShaka iyaninga, iyakhononda, iyabalisa, icabanga kanzulu, icabanga ngokujulileyo. Ibona uZwide kufanelwe abhujiswe, kwazise uyedelela, unesibindi sokuthi ethi ebuswa inkosi uDingiswayo athathe isinqumo ngaphandle kokwazisa inkosi leyo, ahambe ayophisela, ahlasele, abulale, anqume ikhanda likaMatiwane, athathe ugebhezi lwakhe ayoluqhelisa elawini likaNtombazi. Noma engazisisi ukuthi yini yona lena uNtombazi ayihlosile, kodwa uyabona ukuthi uZwide wenze nje ngoba etshelwe, ethunyelwe ngunina uNtombazi. Inkosi uShaka inikela kwaMthethwa, ithola ukuthi nalapho kudingidwa zona lezi ndaba zokushokobezwa kukaMatiwane, inkosi uShaka yakuveza ukuthi ikhathazwa ukuthi izizwe ezisenyakatho zibonakala sezakhe ubudlelwano obuhle kanye nondwandwe kanye nesizwe esibuswa inkosi uZwide kwaNdwandwe. Amakhosi awabalayo ilawa, uZwangendaba kanye noNxaba. Phela lokhu kuyobe kuchaza ukuthi isizwe samaNdwandwe siyanda, okuyinto ebingafuneki ngoba kunenkosi eyodwa engamele wonke amanye amakhosi. Kunenkosi uDingiswayo yakwaMthethwa eyengamele amakhosi alandelayo, inkosi uShaka kwaBulawayo kwaZulu, inkosi uZwide kwaNdwandwe kwaDlovunga, inkosi uPhungashe yakwaButhelezi eyabulawa uNtombazi waxelisa ikhanda layo, namanye amakhosi awabulele phambilini, inkosi uDonda wakwaKhumalo
Inkosi uMatiwane wakwaNgwane naye owabulawa nguNtombazi kwakleliswa ugebhezi lwakhe nezinye izingebhezi zamakhosi. Inkosi uMthimkhulu wakwaHlubi. Kuyabethusa oNtombazi neNkosi uZwide ukubona ukuthi uNtombazana oyinkosazana yamaNdwandwe, udadewabo kaZwide, uthanda inkosi uDingiswayo. Ufuna ukuyivikela kumthakathi ongunina ukuba le nkosi ingabulawa, bese kukleliswa ikhanda layo elawini lendlovukazi yamaNdwandwe uNtombazi. Lesi senzo sikaNtombazana sibikezela isigameko esizokwenzeka. Kuyini ukubikezela? Ukubikezela ukwethula nokwendlalela isigameko esizokwenzeka ngokusho okuthile okuzohambisana naso leso sigameko. uNtombazi ubehlakaniphe njengenyoka, uyayikhohlisa indodakazi yakhe uNtombazana. Uthi akukho abazokwenza enkosini uDingiswayo ngaphandle kokumcuya. Bazocuya ubudoda bakhe, imvunulo yakhe, izinwele zakhe kanye nensila yakhe imbala. UNoluju wakwaMngqayi oyinhloli yenkosi uZwide uthatha izindaba ezikhulunywa kwaNdwandwe ayozichitha esigodlweni senkosi yamaZulu, inkosi uShaka. UNoluju utshela inkosi uShaka ukuthi indlovukazi yamaNdwandwe uNtombazi nendodana yakhe eyinkosi uZwide basophe ukuba baguqise inkosi uDingiswayo ngokuyilutha, benze sengathi iyaqonywa, iqonywa uNtombazana, kanti bazoyicuya bese ikhohliseka, izizele yona kwaNdwandwe kwaDlovunga esigodlweni, bese-ke beyibulala ikhothama. Kuyothi kungabanjalo bese onke lawa amanye amakhosi asale dengwane esakhungathekile enjalo, bese bebulala inkosi uShaka ukuze inkosi uZwide ifinyelele esicongweni, ibuse, kube yiyona engamele wonke amakhosi azobe ebusa ngaleso sikhathi. Inkosi uShaka ithuma uNoluju ukuba ayokhohlisa uNtombazi kanye nenkosi uZwide, abatshela ukuthi yena akazi lutho ngokwenzekayo. Into ayibhekile nje umbuso wakhe omkhathazayo, kwazise kunesanusi uNobela esinuka bonke abantu ukuze sikwazi ukuthola imfuyo yabo. Nangempela balutheka abakwaNdwandwe. Balingani bami nani bafundi, wanamhlanje sogcina lapha. Ake sichaze okulandelayo. Isakhiwo sakhiwe zinkinga. Okokuqala noma inkinga yokuqala ilena umlingiswa osemqoka abhekene nayo. Eyesibili, isusa sodweshu. Eyesithathu, ukubhebhetheka kodweshu. Eyesine, eyesihlanu, eyesithupha kanjalo kanjalo, isixakaxaka. Uvuthondaba lapho-ke izinkinga zixazululeka khona. Ngiyabonga, nisale kahle, niyathandwa.